khona aniyukufeza izinkanuko zenyama ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana ukuze ningenzi lokho enikuthandayo kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho. Umoya wethu uthokoza sicabango busoza sicabango busoza umoya wethu City walk in the Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Walk in the Spirit of God. Hallelujah. Amen. Uthi ke nesizulu kepha ngithi hambani ngomoya uyabatshela akasho ukuthi inkosi ithi uthi kepha mina Pawuli ngithi hambani ngomoya why kufanele sihambe ngomoya khona ningeke nifeze inkanuko zenyama ngoba umoya nenyama kuyamelana inyama ifuna kakhulu izinto zalana inyama ifuna kakhulu ifocus ibhekelana kodwa umoya ukhanuka umbuso esiyabuwo. Hallelujah. Into eyenza abazalwane ukuthi uma sihambe endleleni kube ngathi amandla ayaphela amandla akadwa ukuthi inyama ifuna kwalana kodwa umoya ukhanuka okwalela manje into ke la ezoletha umehluko ukuthi yini efidwe kakhulu lokhu okufidwe kakhulu yikona kuzodominate ukhetha umuntu bazalwane ukuthi ufida kuphi kakhulu lokhu akufida kakhulu kuzodominate uma ngabe ufida inyama kuzodominate inyama ma ufida umoya kuzodominate bazalwane umoya ngoba lezinto zenze njani ziyamelana ukuze umuntu angenzi okunjani akuthandayo kodwa kakhulu esithandayo kuwela ngapha enyameni esivamisa ukuthi kube yikona esikuthandayo yilokho ngapha enyameni lokho kamoya kuvama ukuthi kusinde ngoba umoya ukhanuka lokho kuphambana nenyama into bazalwane eyenza uma ngabe izwi likaNkulunkulu lithi thandani izitha zenu singakwazi ukuyithanda inyama ngoba inyama izobala izinto ezenzekile angimthandi ngoba kodwa umoya kaNkulunkulu umthanda noma why umthanda noma yingoba awuhambi ngokwenyama kodwa uholwa umoya now lento ayenzeki kalula fana nento yokuxolela angeke uxolele uhamba ngenyama uzohlezi unamagqubu futhi lalela inyama iya exaggerate
noma usuvictimize abanye uhlala nje kunguwe i-victim umkhuba wenyama-ke lowo kodwa umkhuba kamoya umoya wenza ukuthi mayefika uzibone wena umoya wenza uzibone wena and umoya wenza wehle ungonanga ngoba awusabheki ngamehlo alana uma kuthiwa asihambe sikumoya akushiwo ukuthandaza ngeyilimi bathiwa asihambe sikumoya akushiwo-ke nomthandazo kusho ukuthi ubhekane nesimo esifuna besenyameni kodwa ungayi enyameni uhlale ukumoya ngoba isimo sibuyise enyameni kodwa wena uma kumoya amathuba onke ekuvumela ukuthi ungaba senyameni ube kumoya woniwe ube kumoya ulinyeziwe kodwa ube ungayi la inyama idonsela khona naw lento ngeke yenzeke kalula why ngoba kudingeka ufide umoya kakhulu haleluya uyabona bazalwane mawufide umoya kakhulu mina khona angisho mina lento ngizoyichaza kanjani angisho lento yokuba ngathi ingqondo ayikho mina ngisho ube umoya ingqondo yakho i-operator fully usibona sonke isimo ukuthi phela uyamzonda lo ingqondo yakhe ithi mzonde nawe uzazi zonke nezinto ayikhuluma ngawe udlule intwana ayikhulumayo uhamba uye kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu mlekelele ukuthi akwazi kangcono haleluya adlule kulena vela kuyo asondele kuwe ngoba nguwe wadona amandla kumshintsha umuntu osedliwe isitha noma ungamhlalisa phansi uthini angeke azakuzwe imhlile into emhlile uma ngabe nje imhlile engakalululwa kuyo usazobona ngendlela abona ngayo usazozwa ngendlela ezwa ngayo phela webazalwane udliwa isitha akusho ukuthi umuntu usuke possessed uyabona mase umuntu wahamba ngenyama udliwe isitha ngoba yonke into azoyifeza inkanuko yenyama yodwa nisengasathandi ukuhleba uzohleba nabengasathandi ukweba uzokweba ngoba udliwe isitha hayi akekho possessed awukho umoya kuye kodwa nje udliwe isitha ukuthi umoya wakho akawufidanga ngoba withi wadominate inyama madominate inyama phela usebenzela isitha ngoba ngeke wenze lutho kaNkulunkulu kuzoba mncane amen kodwa nami angishola ukuthi abe mkhulu ngishola ukuthi nje sihambe sofida umoya ukuze inyama yethu ingadome umuntu nje odliwe isitha bazalwane uyi-15 kuba akakwazi ukuyibona akukho la ekwazi khona ukwehla ngisho umuntu engathi umnyathelile njengamanje uzobeka isizathu sokuthi umnyathelele udliwe isitha angeke udibhethe nomuntu onjani angeke ukhulume lutho nomuntu ngoba usedliwe na uyayibonela ngisho ungamtshela ukuthi bewurong ngeke uzolibala ngoba vele udliwe ufide kakhulu inyama into yakhe yonke ubheka ngezwe izwe liyazonda nathi siyazonda izwe liyahlebana nathi siyahlebana izwe lidicilana phansi nathi uma uyohleba omunye umzalwane womunye uthi abheke kanjani lokhuluma kuye abheke kanjani ukhona abantu asekuyi-nature yabo ukukhuluma kabi nisengasafuni kukuyi-nature yakhe ukhona umuntu okantshontshelwe noma ucasukile
uyaphuka ekhuluma ngoba cha kukhona umuntu okuyinecha yakhe. Hey, my God. Ukuthi yena nje uyabahleba abantu. Hayibo. Friendship entsha nentsha ayitholayo uzohudula igama lomuntu phansi. Kuyina akayiboni, akaboni no wrong. Hallelujah. Mathiwa ngathandaza futhi angathandaza nje. Cha bazalwane udliwe, ufide inyama. My God. Umoya kwayikeshezana. Jesus. Angithi sithebazalwane masikhuluma ngelinye ilanga sathi umuntu egcwaliswa ngamandla kamoya ugcwaliselwane. Hallelujah. Ukuthi akube khona i-victory over sin. Yes, Lord. Manje masufide kakhulu inyama, there will be no victory over sin. Uzoyibona ngani izinto zoyikhuluma, izinto zozenza on daily basis. Sizokutshela you are feeding your flesh. Hallelujah. And you feed your spirit. Jesus. Phela lezinto vele ziyalwa. Ezothola ipower, izodominata. Yes, Lord. Yenze ukuthi iyasebenza. Habani ngomoya khona anikufeza abantu benza izinto eziphambana noNkulunkulu wayo bafika inyama. Hey. Yeah. Hlalela i-TV yapha, hlalela ifoni, hlalela uWhatsApp. Hey. Uze kuyoshona ilanga ufika ini. Nyama. Jesus. Ngishilo ngathi azuba khona amen. Awu amen bazalwane. Hallelujah. Hambani ngomoya bazalwane khona ningenza ukufeza inkanuko zenyama. Uma ukumoya ngisho ukhuluma lo moya uzokhuluma uthi thula manje. Jesus. Kuzokhuluma nomoya. Uthathe shut up, go and pray. Kodwa umoya ikeshezana kuzokwenzakalani? Inyama will take over. Jesus. Umuntu uzokuthinta kancane ubile kakhulu. Hey. Ngoba kudominate ini inyama. Kukhona abanye baze bakabange ukuthi ngabe bakomunye umhlaba wababodwa. Babona ngathi emhlabeni abafuna umuntu. Hey. Hayi ukuthi abafuna umuntu. Bafide kakhulu inyama. Nyama. Inyama ebatshelayo. Mayibabheka bonke abantu bona izitha. Why? Ufide kakhulu inyama. Lana bazalwane uma ufide kakhulu inyama yakho noma ungathandaza angeke umuze umoya. Hallelujah. Uzothandaza impela kodwa umoya kuyoba ngathi akasho lutho kuwe. Kanti cha ucindezelwe yini? Inyama lofidile. Ingakho ngangishumayela kudala ivangeli lokuthi unkosikazi akahlale kwakhe. Umuntu omusha akahlale ekhaya. Ngoba ekuhambeni la kunenkinga eziningi. Awu amen bazalwane. Amen. Hambani ngani bazalwane ngomoya. Kusho uPaul nami ngisho njalo bazalwane. Ngithi bazalwane unsizing fire akasihambeni ngomoya khona singeza ukufeza izinkanuko zani zenyama. Umoya ke awuhambi ngawo usesifukweni ishuwedwe ekhaya uyakwazi ukuhamba ngomoya ngokuthi ngiyuhlala nje ezwini. Ulifunde lihlula nje wena. Jesu. Ungakashinya yezwa umuntu likushuba yenze lona uwedwa. Jesus. Uhamba ngomoya kodwa usendlini. Hallelujah. Ukuthandaza kuyakho umuntu othasiyene entabeni. Jesus. Uvuka ebusuku kuyakho umuntu okubhasile wathi uvuka uthandaza. Uhamba ngomoya uwedwa. Yes, Lord. Lento izokwenza ukuthi noma usuphakathi kwabantu awunyakazeki kalula. Hallelujah. Yini ungawi kalula awuhambi ngomoya ngoba usesiqwini kodwa isuwedwa. Yes, Lord. Uyazana nalo moya. Hey. Uyakhuluma nalo moya. Yes, Lord. Uyakulawula lo moya. Hey. My God. Ukulawula umoya bazalwane akusho ukuthi wose ubeka izandla kubantu bawe phansi. Hallelujah. Sengiyabona ngathula lo moya. Oh my God. Ukulawula nomoya
awusiwa ama-gift of the spirit but ukulawula umoya ukhontrola umoya uwedwa nilalelane nalo moya Yes. izwane nalo moya Yes. uwedwa ukwazi ukuwulalela uwedwa Nyakuzo. Yes. nomhlaba omunye umzalwane engenze kumusho kodwa ukhona la endlini uyasuka-ke ufaka lindwele bayayifaka lezi indwele iwivi kanti khona into yamkhuza ayizange itshela abanye yatshela yena Yebo. yasiyehlake lento yemehlelo Hayibo. ubonanike wena iwivi ihlala Hayibo. phambi kwabantu Hey. ekinika phambi ngoba bayazana ngalento Hallelujah. uyabona into uma uyazi njwayelene iyaba njengephilisi lenyongo Hallelujah. uyazwakala bazalwane yabo iphilisi lenyongo once waliphuza akekho umuntu ozothi etoilet lona lizokutshela ukuthi hayi khona sekufanele kuphume amen bazalwane lotshela khona sekufanele kuphume akekho umuntu othi ehamba etoilet ungaboni silokhu sitshela abantu ukuthi ungakwenzi ukuthi hayi akahambi Hayibo. isafika inyama yonke into efana iphelwe Hallelujah. yonke into efana kushiwo kuye Hawu. Hayibo. wena usufikile Yes. uyazenzela special mawufika mawuvumela uyazenzela Hallelujah. uyazenzela Nyakuzo. kuye ngokuthi ufide kangakanani kodwa ma ungawufidanga futhi uzoyibonakalela ngey'thelo lisho umntwana kankulunkulu ufida Hallelujah. hambani ngomoya khona-ke anikufeze noma uyatshela athi unenkani Yes. Kunjalo. ungaprofethwa ukuthi atshela wena unenkani Yebo. umthethwa khawula kusala wona lo moya utshela wena Hey. nobani niyazana Hallelujah. niba nesikhathi ndawonye ukuhlole lo moya bazalwane awukwazi umoya ukuyakutshela ngabantu ungakutsheli ngabantu Hayibo. My God. yingakho uma ngumntwana kankulunkulu ayahlolwa amaphupho Hallelujah. phela mningi moya noma familiar spirit will tell you things ma ungawufidi umoya familiar spirit will tell you things awuzukubazonda abantu Hey. and lokubazonda kwakho it shows ukuthi lento awuyitshelwanga unkulunkulu Hallelujah. ngoba unkulunkulu mayitshela uzokunika isolution Yebo. kodwa uma utshelwa yimoya awuzukubazonda abantu yozubaleyibule ngisho amagama akasekho amen asihambi nje ngomoya ontantayo isivunguvungu sihamba ngomoya kankulunkulu umoya ongcwele lo odisiplina mina ninedwa lo khuluma nami ngingedwa ngisathi ngifundise athi ngikhuluma nawe ngisho wena uma ungumshumayeli awuqhamuki nevesi uzofundela abazalwane lingakusebenzile wena Hallelujah. ivesi ifanele lisebenze wena olishumayelayo njengoba nje ngilifundela nina lideme liviki lonke ngaze ngabuye ngathi wankulunkulu kusho mina yini noma unginika imeseji udaba lungami yini My God. kodwa yena ngikhuluma nawe khuluma nabo bonke ukuthi uma nihamba ngomoya angeke neyifezi inganiko zenyama Hallelujah. and unkulunkulu uma yasho lento usuke nakuwe ebona ukuthi yini obhekene nayo yini eyenzakalayo empilweni yakho kufuna ukwenzakalani ebeseyatshela ukuthi ayeye usufuna ukuya enyama hamba ngomoya ungezukufeza iy'nganuko zenyama lento ukuthi ungathinteka nje usuhamba uyobabaza kubo bonke abantu Hey. ufuna bakuzondise lo muntu omnyathelile Hayibo.
nalabo babaza kubo nabo banankulunkulu. Hawu Nkosi Jesu. Ngeke bakutshela ukuthi ayikhulekele uboshiwe banjiwe. Kufuneka abantu abaneqiniso. Abahamba abazokutshela ukuthi ayilungile ukunyatheli. Yebo bazalwane, uNkulunkulu wabavumela abantu. Yes Lord. Futhi uNkulunkulu bayibathi khona into efana iqondise ingathi uvela dedele bona nje. Hey. Jesus. Ukuthi ake bezogibela bebona. Futhi ufuna ukuyilwa ngathi uNkulunkulu angathi kuyinyama ke. Futhi ufuna ukuyabuza athi shut up. Jesus. Hamba ukukhulekela. Jesus. Afike yena engazi ukuthi indubephi. Usuyobona uNkulunkulu beqinisile udliwe. Jesus. Kukhona into esimdlile. Kodwa ezulwini siya naye. Hallelujah. Ukuthandazela umuntu ugcina igazi. Mina ngisho lokuthandaza kokuqhanganisa likushoyo mina. Jesus. Kuthi inkosi imbulale cha akangambulali uNkulunkulu. Akamsiza mtakule. Jesus. Mhla esemtakulile uzobona naye yomuze efakaza ngelinye ilanga. Jesus. Ethi ngangiboshiwe ngiyumntwana kaNkulunkulu. Jesus. Kodwa kwafika uJesu wakukhulula wangikhulamela. Ubabona abantu abasakulula kangaka nje ukwenza noma yini. Sinabasebethe abahamba bayidlela utshwala. Hey. Bakhululeke babe inqaba. My God. Bakhonze bathomoye nathi. Jesus. Bafiwe bazalwane. Lokho ungamhlanisa phansi uthi ngeke akuzwe. Hey Jesu. Ngeke akuzwe. Sekudinga umuntu ozowogqoka etsheni amlahle ukuthi Jehova benzele umusa isithe ngathi sesimuyinile kodwa ungasikhumbula ngayo Nkosi umbuyise. Jesus. Leyo nto uyenziwa umuntu ohamba ngomoya. Hallelujah. Uhamba ngenyama ngeke uyenze leyo. Jesus. Ngoba uhamba ngomoya kuze kube uNkulunkulu oshoyo njengoba uNkulunkulu akhuluma kuSamuel wathi ungamkhalela uSawuli sengimalile. Hey, my God. Bakhona abantu asebaliwe. Oh, moya ngcwele. Akukho nathi esingakwenza. Ngoba uNkulunkulu usebalile. Kodwa laba basadonseka siyabakhalela sibadonse. Nasiyibubo siyobatshela ukuthi ubona nje ngiyadonsa. Elalela umuntu ngesikhathi ukukhulekela ukudonsa akazi ukukulimaza. Jesus. Uzokufundisa ukuthi akusondelwa kumuntu omkhulekelayo. Umuntu omtshontsha ngasese awenze friendship naye. Jesus. Ngoba uSathane uzomsebenzisa yena ukuthi akulimaze ukuze ungamenyuli lapha ekhona. Angeke ke ngizwe kodwa kuzoziwa abantu abathandazayo abayenzayo lento engisho. Hallelujah. Hambani ngomoya bazalwane. Hallelujah. Khona anikufeza inkanuko yenyama. Jesus. Uma usahlulwa nje inyama yakho ngeke udonse omunye umuntu na ubishile. Hey. Safanele ufide umoya wakho. Jesus. Usugcwala amandla. Yeah. Uyawuza umoya mawusugcwala amandla. Hey Jesus. Ngoba uNkulunkulu uqhathaza izinto kuwe. Jesus. Ngoba uyemthandazela uyayivuna wena. Yes Lord. Uthi Nkosi nangu mina. Jesus. Search me. Yeah. Akutshela thi ayilana nenkani. Awuyithobeli indoda. Hayibo. Hey. Wenza noma yini esikhathi ofuna ngaso. Oh, moya ngcwele. Unenhliziyo njencane. Akutshela uNkulunkulu. Abanye baze bangabe besathandaza baka kuyafana mos. Bathi yathandaza uNkulunkulu nami esitikini. Oh Jesu. Urathi kuNkulunkulu nawe esitikini. Jesus. Ngoba kube beke abantu buzobazonda ukuthi bayamzonda bakubona amabala. Oh hallelujah. Kodwa baba uNkulunkulu ku right. Jesus. Hayi bazalwane, asinakhulekela ijabanye. Thina sishiye ngaphandle. Anyaboza. Amen. Mina ngisho ukuthi sishiye ngaphandle kuyofuna imoto noma izindlu cha. Akhuluma ngalokho. Ukuyothi Nkosi mangedlula bemfisa ukubona. Ayekulu uJesu bemfisa ukungasa. Ngoba insindiso yethu seyaba yisonto. Lezinto ayiphelela la. Asipheleli la kunekhaya asibizele kulo. Hallelujah. Asizongena kulo kuphela uma sihamba ngomoya. Ngoba ngeke safeza kanuko yenyama. Oh Jesus. Hallelujah. Beli ngibamphilisa iviki lonke. Lokho ngidla nami lokho engibuza ngithi Nkosi uthini kimi ngaleli verse? Ngoba ngikwazi ukuzonika nina
lingashomo lutho kimi fanele litshele mina ukuthi ninjani bese nami ngiyakuNkulunkulu ngalokho akhala ngakho ngoba phela izwi lizana ukuzosiqondisa alizama ukuzoqondisa abashunyayezwayo kodwa liqondisa nabashumayelayo ingakho into yokubizwa uNkulunkulu akusiyi into yokuthi uzotshela abantu ukuthi baphile kanjani. Umalusi okaNkulunkulu akayigqubi izifo, uhamba phambi kwazo. Hallelujah. Zona zinze njani? Simlandele. Manje yingakho ke fanele iqale kubani? Izwi. Umalusi. Awu amen bazalwane. Hallelujah. Asikhonele abazalwane ukuphila kahle la emhlabeni kuphela. Ukhona ezinye izinto esayithola khona ngesithole la. Ngeke bekhona amen. Kuthiwa kunamakhala enkomo abanye bafa bethandazela izinto azake bayithone zasala zenzeka kuyisizukulwane. Hallelujah. Wona nje ubuyeka ngisho ukuthandaza babona kungenzeki. Jesus. Ungayiloku yabuza uNkulunkulu kungani kungenzeki? uNkulunkulu uzokumangaza phela uNkulunkulu uneqiniso. Uma kungowinkinga uyatshela ukuthi ngeke ngiyiphendule ngoba wena unalokho nalokho. Hallelujah. Anginangisho into engiyaziyo. uNkulunkulu uyatshela ukuthi hayi wena lapho nala usabhajile manje akwazi ukukunika lokho. Uzoba kancane ngalokho ulungiselana la ebese uthembekile uNkulunkulu immediately u-enter kulento ayishoyo uqala ukubona ama-results. Hallelujah. One day I will testify webazalwane ngalento engiyishoyo. Mhlawumbe ngoDisemba I will testify ngalento engiyishoyo. Jesus. Ukuthi uNkulunkulu uyaqondisana. Ungasibukeli phansi ngisisitsha esilethi message kuwe ukuthi after all ubengubani yena lona. Sengatshela ukhathike out of all. Jesus. Who are you to judge? Jesus. Isebenzi zikaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba lozo mthuma uNkulunkulu uzomthuma. Ngelinhlanga noma ngalabazalwane. Nayibona lengane ekhathike ihlupha kanjani. Kodwa yoma la ngelinhlanga ivulwa uNkulunkulu umlomo. Jesus. Hallelujah. Bese sithina awuyingani lengane. Yasihlolela ekithe singayizwa ngayo sigeje. Hambani ngomoya baza ngizosho lokho. Nami ngitsheliwe nami sengizotshela mina ukuthi hambani ngomoya angeke niyifeze inkanuko zenyama. Into yenza ukuthi abantu babona izinto zingelula singenzeki bayofuna kwamanye ama-altar ukuthi bafide inyama kakhulu. Unoka uNkulunkulu abam-understand bafuna sonke isikhathi kube uyes. Oh Jesus. Kanti uzoyifuna into uNkulunkulu athi no akuniki. Kuthi wena ngoba uNkulunkulu akanginiki akengishoshe ngishonde ngapha ke kuleli altar ngiyifuna khona. Jesus. Kuyilandela uTalaka umntaka baba. Hey. Ongazi ukuthi uyalisusa mhlazinga. Hambani ngomoya abazalwane. Khona anikufeza inkanuko zenyama. Hallelujah. Ukuhamba ngomoya khanjwa kanjani ngomoya? Into esenza sikwazi ukuhamba ngomoya nayo. Nayo into esenza ukufunda izwi likaNkulunkulu. Ngoba angeke ulazi iphimbo likaNkulunkulu izwi lakho ungalifundi. Uzohamba ulela yonke imimoya ngoba ezwini uyageja. La ezwini khona yonke into. Uma ufundisa kanje sithi phezulu unyawo lakho kwamakhelwane funa khathale uwe. Hayibo. Hey. Akuzudinga ukuthi kube umama upostoli omala athi webazalwane hlalane emakhakha. Uma ulidla izwi lona lizokutshela uzokhathala akulubuze fasele nekhele nangoke lowo. Hallelujah. Yisakesho. Kodwa until uphenye la ufunde awuzukwazi. Phela ukuhamba ngomoya abazalwane akusho ukuthi usuka uthandaza lelimi usasivunguvungwini nje. Iqala la ezwini izwi likuthume ekuthandazeni.